Ngiyacela ke sifuna amehlo thina sonke sizothandaza egameni likaJesu. Cele uma wethu asikhulekele egameni likaJesu. Baba, izwi lakho liya yebo linamandla, likhali ukuvulekela likhali futhi sombili. uNkulunkulu wethu lizowa phakathi kwethu manje. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu into wethu ikhalisile okusidlise lona egameni likaKristu Jesu. Liphile kithi abantu bangaboni thina kodwa babone wena uphila. Baba wethu engcwele imana mkhonzi wakho kesamile uNkulunkulu wethu unamandla wonke. Gcwalise ngezwi lakho ukuqondisa ulimi lakhe ukuba Nkosi angakhulumi ngokwakhe kodwa khuluma inhliziyo yakho njengoba injalo. Inhliziyo zawubonke abantu abalendlini uNkulunkulu zihlele zilungele ukulalela izwi lakho uNkulunkulu. Siyabonga egameni likaKristu Jesu ukuthi lona lingukudla esibili. Yebo liyisibani nasendleleni onalo angeke aduke. Amen. Siyabonga. Ayibonge Nkosi. Amen. Angibingelele bazalwane egameni lenkosi uJesu omnyala egameni likaJesu Kristu Inkosi. Amen. Hallelujah. Sibingelele phakathi kwethu baba wethu. Ayibonge Nkosi umisiwe inkosi phakathi kwethu baba Bishop babuciliza egameni likaJesu. Sishayele izandla noma sibingelela sishayele izandla. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bakhona kwabo phakathi kwethu. Amen. Siyezwa kunemvuselelo ezayo. Lendlu ufuna liyande ngeke kulunge la kukhonza khona umoderator bazalwane uzokhonza. Amen. Ndodana futhi ngoba sikhonza lathi hayi bazalwane ufuna liyande lendlu. Ufuna ligcine kuyikhishi lesikulona thobana. Yande sithola isite yande. Ngiqinisile bazalwane. Beka usigwinya konke lo evangeli. Lo hayi ubobona malaba bathi bale. Ayibonga Nkosi. Lebamba abantu laba bathi bawo professor beyibhala. Mebefike la athe ingidaka engene eminyango lemvuselelo. Ubotha kudla. Alibonga igama lenkosi. Ya siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Siyabingelela ke baba nomama egameni likaJesu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Bani ngibingelela lonke mamgcobo ngibingelela egameni likaJesu. Ngibingelele mfowethu khona ngala ukuthoba bakuciliza ngiyabingelela. Bakuciliza wasenkomo ngiyabingelela. Bazalwane worshipers egameni likaJesu mama bonke intombi nezinsizwa nabantwana abancane. Ngiyabingelela nonke bazalwane egameni lomfelo wethu uJesu. Amen. Sibonga inkosi yaphezulu uKristu Jesu ukuba siphelele ithuba ngokomsa wakhe. Amen. Moya wami usabheke emazulwini namhlanje. Amen. Egameni likaJesu siyambonga kakhulu uNkulunkulu osinikeza leli thuba elihle kangaka. Amen.
Bazalwane kuthanda ukuba kuningana ababishop ibandla uNkulunkulu afuna ukusisiza ngako namhlanje kodwa siyambonga ke ma ukuthi iminyaka wamandla nje lo khona izinto ezazikhulunywa uNkulunkulu ezingenzekanga kule minyaka esiphuma kuyona kodwa uNkulunkulu azosijwalisa kulo nyaka. Yazi babishop ngibe nombono nje wokuthi uNkulunkulu uzosibuyisela sonke kahle kahle. Uzosibuyisela izintweni ayisithembise zona siqala ukushumayela. Namandla ekusebenzisa ngawo uqala uzowabuyisa kulo nyaka. Khona umbono engibe nawo baba la ngibone khona ukudilika ngiyazama ukuthi isho uthini yakho. Kodwa ngibone ukudilika baba ngibona isakhiwo esikhulu engathi kade sama. Namanje ngihleli lapha phansi ngibonile nombono kade ngithandazwa nje eqala ethatha uthabiso ngokubona kunombono engathi yindlu kodwa manje mase ngibhekisisa kahle akusayona indlu kulesi structure niyezwa bazalwane sekuyindlu babishop engathi you-calbot mawuyibuka kodwa isamile. So ngibona ke mama bishop ke ngibona kudilika indonga zalo. Ngishuthi ikamera la kudilika khona baba kuvela abantu. Ikamera la kudilika khona kuvela abantu. Nekamera elinye la kudilika khona kuvela abantu. Now uyabuza ukuthi ke yini uthi umoya ingcwele uzoyidiliza i-faith mission. Ayidiliza i-African gospel. Ayidiliza i-assemblies. Uzodiliza yonke into ebeyudonga olisihlukanisile ngoba uthi kulo nyaka ufuna ukuhlanganisa ibandla lakho. Bakhona kodwa bazosala kulezi ndonga abangeke bavuma ukuphuma kusona. Kodwa bakhona bazophuma futhi. So uNkulunkulu ke kumina uthi mangihlela eduze kwababa bakuthandazwa uthi uNkulunkulu kumina uzohlanganisa ibandla lokuhlutha. Wayesethi ke angimtshele bazalwane ukuthi ilona lo akalungisa umuzi wakhe. Lona lo wazimisela. Ayibonge Nkosi. So bazalwane mangiyibona lento baba ziwa ke kusho ukuthi kube khona abazalwane ngabo abantu makade bagcinana noma kade balangazelelana ngathi ke bayahlangana abazalwane. So ke uthi uNkulunkulu ke izinto ezihlukanisa abazalwane ezenza abangazwani indonga ezazozuyisa kulo nyaka. So wayesemkhumbuza ke ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bake bazungeza iJeriko. Bazungeza kwaze kwaphindwa kasikhombisa laselidilika. Wayesethi uNkulunkulu kumina kwesinye isikhathi abantu abazofika abazalwane la abanye bazobengezile ukuzokhonza nathi full time lezo bazalwane. Kodwa abanye bazobe bezothatha ivision nomqondo esihamba ngawo ukuthi umqondo wethu uthi international. Kushuthi ngamanye amazihlanganisa bonke abantu zonke izizwe. Alibonge igama leNkosi. Into ephakathi kwenu bazalwane inkulu kakhulu umbone unikezwe inkulu kakhulu. Ninganga ubona ukuthi international nijet mina makuthiwa international kusho udonga lolu lingaphakathi kuyona. Kanti lo dongo leni kodwa u-international ukhukhulela ngoqo ungaphandle kwalo donga. So uNkulunkulu masingamlimita simfake kulo donga ngeke akwazi uku-accommodate amaNdiya. Ngeke akwazi uku-accommodate abelungu. Ngeke akwazi uku-accommodate amaXhosa namaNdebele. Kodwa uma singawuthatha ngokuthi umqondo wethu uhambe emhlabeni wonke ngiyobona uNkulunkulu eletha abantu engakaze ngicabanga bayongena la. Alibonge igama leNkosi. So uNkulunkulu uzosihlanganisela abakheke uthe uNkulunkulu ke singaphoxi lokho kuzozenzekela futhi singabancengi ukuthi abantu bathathe lento eninayo. Kodwa bazalwane lento eninayo iyona. Alibonge igama leNkosi. Yeah, iyona bazalwane. Ayibonge iNkosi. Thina abazalwane into esithanda kakhulu mhlambe njengabazalwane abama ngaphambili noma njengabaholi. Into esijabulela kakhulu ukubona nikhulu leNkosini. Alibonge igama leNkosi. Hayi into engijabulisa babubishop ukubona abazalwane bekhula. Bazalwane ngijabulisa ulalele nobufakazi. Ndike bazalwane ngisho kanje. Obunye ufakazi uyasithwala ngesizulu besikhuphuzela ngibeke kanjalo. Beyas-encourage obunye ubufakazi benu. Obunye ucrashe. Umholi wesikhathi mawubona engakunakile ufakazi hayi ngoba esifike ngakunako besijwayele ufakazi. Khona izinto imali isikhuluma sibe ukuthi okusadinga isifundise ukuthi
la sesifikile uyayibona bazalwane khona ubufakazi obusithinta kujule kube khona ubufakazi obungasithinta ijule hayi ngokungakwazi ukufakaza kodwa siyabona ngokwethu ukuthi umzalwane usashoda nala so bazalwane kubekezelele nje kuba sendlini yombumbi nezo bazalwane nibekezelele ngako konke ngoba indlu yombumbi ila khona izitsha zakhiwa zonke and bazalwane ngesindi izitsha ezifanayo sonke phakathi kwethu khona izitsha zojeke ezithelele ezinye ngeke futhi kwenzeke ukuthi lezi zitsha ezithelele ezinye zibuye futhi kuyoba izitsha ezibekwa phambili lezi ezithelele ezinye zibekwe emuva azinakwa kodwa izona ezicontainer umthamo omningi wamanzi lo mthamo omningi wento esuke idingeka kodwa sithi wayekunganakho ningabibona lesi thethwa ama-chafing dishes niyayibona ama-chafing dish abekwa lapha nje ngeke udlele kuyona abekwa lapha ahlelekile kodwa ahleleke ngendlela yawo so asifane endlini kaNkulunkulu khona izitsha ezihloniphekayo nezitsha ezingahlonipheki endlini kaNkulunkulu khona zeplastic khona zobumba khona zani bazalwane so ngeke sifane alibonke igama lenkosi ngiyazi bazalwane ukuthi baba konke ezindlayo mhlawumbe ngizokhuluma zona zontathu bazalwane babishop kunezinto ezindlayo engathi amavesi aseBhayibhelini ayangilimaza kule ngithuka enza angazi noma kuyenzekeni mambishop lento uthi uyezwa entshumayelweni zonke sezishungayeliwe ezipowerful ozaziyo kodwa uthola ukuthi kunentshumayelo eyayibukeka mhlawumbe iwubuli ishunyayelo iyona yodwa ehlele kubusayo uthothi zonke ezinye ngathi ziyasuka kunamavesi amathathu angilimazayo yazi bezingobazalwane kodwa ngifuna ukuhlebela kuze kube ngathi kuqiniswa kakhulu kuleli ekhaya yazi indaba into edala kube ngathi kuqiniswa kakhulu into edala kube ngathi kuqiniswa kakhulu uma singayeki ukuqinisa iningi lenu lingalimala manje yonke edala kube ngathi kuqiniswa kakhulu and bazalwane ngifuna ukuthi umuntu ohamba noNkulunkulu musani ukumqala ngemisebenzi ayenza niyezwa bazalwane yebo yabona bazalwane masiyakhuluma iqiniso abantu ababejaha obushiro yazi babejahiswa yini babejahiswa ukuthi kuthiwa kunemangaliso iyona yabona nabazane asikhulume nje iqiniso yabona manixoxa bazalwane bafowethu manixoxa nje manixoxa thobani ukuthi umuntu uhamba noNkulunkulu nithi uwisa abantu yileyo nto kuphela niyazi ukuthi uwisa abantu uthi uhamba noNkulunkulu meprofeta kakhulu uthi uhamba kanti kujwayelekile ithi ngenhlebele kujwayelekile ukuthi umuntu oneyiphiwe eziningi i-current bad kujwayele ukuthi lo ngenazo eziningi odelelekile i-current iqonda ijwayelekile nje leyo benganikhothela amavesi ijwayelekile lento ukuthi mambishop mangabe umzalwane ande kakhulu eyintweni ekuthiwa ezikamoya lezithini esizithandayo kodwa uthola ukuthi akasifele ko kodwa uthi lo nesiphiwa ngathi izimbili izintathu noma sine adeleleke kanti uyena oqondile awuthi ngimhlebele ngicela ukubakhiphe eceleni ngamabomo baba noma akubakhiphi ngoba ngikhipha isifundiso bazalwane kodwa nto efuna ukuniyethela ngawo kangathi ubaba ubishop akasekho le international mengisho ungabikho ngisho ngabe esesenkosini mangathiwa asesenkosini ithi nginitshela nina bazalwane ningathi akukhethe umuntu ozonjani ozolida ibandla ngithi niyazi ukuthi ningakhetha ngicela ukulinganisa ngiyalinganisa nje nginesa abantu abangekho khona ngenisho ukuthi amen ningakhetha mhlambe nini uMS Mbungosa ake sithi konzana ngoba nazi ukuthi umvangelo mimi bese ngiphinde ngikhethe uprofeta kakhulu enimaziyo ngeke nibakhethe obabundlela ngoba nazi ukuthi bayabanda kanti noma bebanda kodwa ikharacter isiyile bangathi ibandla libandwa ngesiphiwo ibandla libandwa ngesinye khona abantu abangathandazi kakhulu kodwa abanesibili esikhulu bese kuthi laba abathandaza njalo bagijima ezinhlambulukweni ngoba ukuthi bathandaza kanjalo kusho ukuthi noSathane uba-challenge njalo yabona umuntu oneyiphiwe eziningi lithi iBhayibheli ziningi iy'nhlupheko zonjani bazalwane ithi nginhlebele niyabona bazala umuntu ningabomkala ngokuthi uncane ningamkali ngaleyo ngiyakula mavesi-ke amabhishop angigalisayo le nsuku mamngcobo zamtshela ngathi hayi kwi-fasting sengaleka uNkulunkulu sekhuluma into ebuhlungu engidabule ngaphakathi futhi ngazibona bazalwane ukuthi leyo hayi mhlambe umuntu okuyena yena ofuna aqale phansi mina bangaqala bazalwane ngoba ungathi ukushumayela nokukhuluma engikukhulumile ungathi kuyize uma lezi zinto zontathu ezikhulunywe uNkulunkulu ngazibambile yabazalwane ithi nginhlebele niyabona amabandla awile nje lento engitshengiswa uNkulunkulu ukuwa kodonga ngapha nangapha
asikhulumeni iqiniso amabandla ayahluleka nje ukuthi aliveze iqiniso lokuthi bazalwane umbono kade sihlangene ngawo usuphelile njengoba usuphelile asihlakazekeli esifundile ngakusanda umbono ophilayo abayifuni yona bafuna ukuphinde cancel ikomiti baba kuciciyela ukuthi ubanike manje osengasiphathi kuthiwa ayasiphathwe yilokho okufunde kakhulu kanti mhlawumbe ufunde kakhulu nje unesithelo uzovela sengaphakathi ukuthi ufundile kodwa unesithelo so bazalwane ngifuna ukunigqugquzela ekutheni hlalani kulento enifundisweni kwesinye isikhathi isifundiso uzasho uPaul athi kwesinye isikhathi isifundiso kube ngathi uma usifaka njalo kube ngathi asisabasebenzela abantu kodwa iqiniso lithi siyabasebenzela ngibonga igama lenkosi so bazalwane ngingaba njalo yabo abantu amaningi ikhetha umuntu kuthiwe uba uzokudrive imoto enkulu uhamba ngejaguar uyena ongasiphathi unamatekisi uba Mngcobo uyena ongaphatha le bantu futhi uba Mngcobo ngeke asifune emnikele uyawathi usho njalo kanti uba Mngcobo lezi zinto ayithola ngegazi abeke uMngcobo kuthiwa akalidi ibandla kanti ulida nje ulida phezu kwegazi kune conference ebandleni awuyi uhambile eThekwini ebandleni likaBabusibani banodumile ngoba nakhona kuhlalwa kahle aniye etendeni khona niya kwi-auditorium kanti yakhiwe nje phezu kwegazi bazalwane ithi ngimtshele uNkulunkulu ungifundise enye into ukuthi umuntu abathi bembuka phezulu ebukhulwini bakhe mina ngimbone inyawo ethi isisekelo sinjani ngifundisele ukubheka isisekelo somuntu oshumayelayo uma isisekelo singathi uclean angimlaleli ayibonga inkosi even noma kuyisonto uyazi wasoshumayela nje khona abantu abazobe befike ekhaya bevula intshumayelo bazoyoshaya yo9 zingabe intshumayelo zikusiza ngani zonke uthola ukuthi ezinye nje it's just a waste of time ulalela umuntu owawe esontweni lakho lala nevolunteer walimithisa waseyoqala iministry wangayi koxolisa ebandleni apho ngakulona waqala iministry iqhubeka khona kade sikhuluma noma Mngcobo siza ngala yazi bazani iyaxaka le ukhuluma into ekade uMoyingcwele ngihlupha ngayo lesonto edlule uMoyingcwele ngitshethi labafana ekuthiwa ama-young lions abagcwele ku-Facebook nazo ngendaba nakuma-TV sebekhona abagunda imoholo benza kuthiwa ama-young lions uthi uMoyingcwele kumina abazalwa abantu abalimele njengoba nibabona sebeyisa benje nibabona begqoka noma kanjani niyibona lo bekhuluma noma kanjani bephethe sonke isitayela kodwa futhi bekhona bafuze obaba balimala baphuma ko-African Gospel kushayela ivangeli eliqondile balimala bayoqala ama-ministries ngokulimala abanye babo niyezwa bazalwane bangabuyi futhi babuyisana namabandla abaphuma kuwo niyayizwa bazozala iy'ngane ey'limele iyona eziningi-ke lezi kuthiwa ama-young lions ey'gcweleni ezihambe zikhuluma nge-grace ezingayazi iqhamuka so bazalwane kwesinye isikhathi into ezosisiza ukuthi singafuni kakhulu udumo kodwa into ezosisiza kakhulu ukuthi sifune yena uNkulunkulu uma sesimfunile sigxile sihlale kuyena ungajwayeli nje ukuthi yonke inkonzo ukhona no walk across night ukhona niyayibona le nto bazalwane yakhona abazalwane abangengabaphuthi nje inkonzo fika itende la athi umzalwane ayi ake ngiyobona yayizolona kufika itende lapha ake ngiyobona kufika inkonzo lapha ake ngiyobona no bazalwane bajwayele ukungena kuyona into bangeni kuyona lo interfaith laba abambenziwa nangasekhaya isikhona interfaith ehlanganisisayo ehlanganisisayo yonke baya khona futhi suke lapha kuvuka ithunywa zamaRoma nezamaZayoni imchelwe ngamanzi nawe khona usithisiwe phela lento ngiyazi iketangu lento ethi iketangu ngiyatshela kunomgomo ukuthi asilimazane yabona ukuthi asilimazane yini into elimaza umuntu yisu kuthiwa liyahlaba lihlukanisa yabo izinto zekusiyalimaza yabo ikembe ngaphezu kwekembe ekhanya zonke niyibona leyo so abazali bajabulela ukuba igroup sambe sigroup ngeke kwenzeke kanjalo ayibonga inkosi so kunamavesi angilimazileke baba bese siyathandaza elokuqala bazalwane endaweni limaze kakhulu eBhayibhelini hayi lena bazalwane futhi ngithe uNkulunkulu uyongipha mhlawumbe babishop ngikhulume ngenye indlela ehlukile kodwa ingilimaze kakhulu kunevesi la bazalwane eBhayibhelini uJesu abafundi angithi siyakhumbula ukuthi abantu ababelandela uJesu babo 500 bo 500 lithi iBhayibheli kwathi emva kwalo 500 behlika baba u70 emva ko70 behlika bazibagcina be12 becima nje into eyodwa ukuthi abasayiboni imangaliso ngoba abazalwane bayehla imangaliso mayingasekho
So babona umangaliso wezinkwa nani over 5,000 wabantu beyobehla. Base bafika uzuyama kuthi Jesu nami ngiyathanda yini ukuhamba njengalabo abahambisha. Uphendula uPetro uthi kodwa Nkosi singasuka kwesiye ngoba amazi okuphila atholakala kuwena. Ngiyayizwa lo? Amen. Uqedeke lalela Matthew chapter 10 ubanikeza amandla phezulu kwemimoya yonke. Uthi abahambe babishop bawo baphilisa abantu abagulayo. Lalelani ke basana. Bayabuya nayi ke le verse. Bayabuya ke bazothi kuJesu. Hey wenkosi awubonanga wena bungekho. Bamxoxela. Yabona ingane mayi proud itshela ubaba wayitenza kahle. Excela kuyona ngithi ngiyabo. Iyabuya bazothi hey weJesu awubonanga. Imoya iyasithobela ngegama lakho. Amadimoni ayasizwa asilalela. Ngiyayizwa lo bazoncoma izinto abazenza ngegama likaJesu. uJesu wangaphenduli lento abazomtshela yona. Waphendula into abangakaze bamtshele yona. Uthi uJesu ningajabuleli ukuthi imoya iyanithobela. Ningajabuleli futhi nanokuthi uma nikhuluma ngegama lami izinto ziyenzeka. Kodwa jabulelani ukuthi amagama enu alotshiwe yini. Imali ngihlebele ithi lento ungawenza ama miracles kodwa igama lingalotshwa. Iyona into engihlule kakhulu ke mama bishop enhlizweni yami le yangihlupha. Yabazalwane asikhulumeni ba mangathiwa abazali bezala bazofakaza baba. Bangaphi oke wabezwa nosi wako wabezwa befakaza ethi bazalwane ngizofakaza ubufakazi obukhulu bokuthi kulo insuku nje bengibuza uJesu noma bengibuza umoya ngcwele ukuthi igama lami kodwa lisakhona yini. Akekho meza la phambili uzothi ngithola umsebenzi ezela ngaphambili athi ngithola umshado. Uyabo ningajabuleni ukuthi imoya yanithobela athi omunye la bekade hloni gijima isikhova phezulu uze kwasa ngiphila ngoJesu shaya izandla akusona izinto efabe siyayifuna lezo. Into efabe siyifuna kakhulu ukuthi Nkosi ngisaxhumene yini nawe igama lakho lisalotshiwe yini. Ngoba noma usuphethe kakhulu kungenzeka uprofethe kakhulu kodwa igama musana ukudidiswa abantu abaprofetha ngoba bakhona abaprofetha kodwa amagama engakazi ayilona ukuthi asalotshwe engakazi alotshwe akazalotshwe. Uthi uJesu ningajabuleli ukuthi imoya iyanithobela. Lento ade ngisho ukuthina abantu sibabuka ngokuthi imoya njani iyabathobela. Uma nje namhlanje ukhulekela mhlawumbe babishop wangasindi namhlanje usumdelile lo Jesu. Gijime uye womunye kufike kungathi usindile. Ujabulela ukuthi hayi nakuke la ndiva. Awuthi ngimtshele. Mina bazana ngaze ngimona uJesu eyinhloko. Ukuthi nina niyameza inhloko nina bazalwane. Nina bazalwane mawungaphilanga namhlanje ukhulekela. Awuyi kwebuza inkosi ukuthi inkosi yini edale namhlanje kukhulunywe ngegama lakho inceke yakho ikhulumile ngegama lakho ngangasindi. Awubuzi lokho okunalokho blame lo phambili ukuthi ungikhulekele ibishop kodwa futhi ungikhulekele kathandi. Usho wena ugijime komahlasela lapha. Mawugijima komahlasela bekubeka izandla kube ngathi uyaphila bese uthi nangu uNkulunkulu ophilayo. Niyasikhatha noNkulunkulu nizikhathe futhi nathi. Ngoba ngathi ukhuluma kanjalo uqonde wena ukuthi uNkulunkulu kasibani bani ungcono kuNkulunkulu kabani. Kanti uNkulunkulu munye futhi uyilalela yonke imikhuleko kodwa yini into ayifunayo amagama enu salutho. Hey Jesus. Ingihluphile kakhulu ngoba uyabona laba bamtshela ngemisebenzi abayenzile. Ngaphinde futhi ngahlushwa uMatthew chapter 7 verse 21 no 22. Uthi wona asibo bonke abathi inkosi kimi abayongena kodwa ilona lo wenzile intando kababa osezulwini. Lalela baphinde futhi 22 uthi uJesu bayoze bathi abanye inkosi asiprofethanga yini ngegama lakho. Sangakhiphi yini imimoya ngegama lakho. Ngiyabona ama qualifications. Yeah. Uyabo esibona ngawo thina umuntu ukuthi u-right. Yabo savusa ngishabafile ngegama lakho. Uyayizwa imisebenzi yamandla le. Mhlambe singakayibona eminye esisazoyibona kulonyaka. Ngoba imisebenzi yamandla uNkulunkulu uyithembisile. Lalela. Uthi kodwa uJesu uyothi sebenze njalo athi angizange nginazi sukani kumina benze bokubi. Hayi lama verse angilimaza bazalwane. Mhlambe futhi asangidabula koze kuphele lo nyaka. Akilimaza endlela ongazuyibona ukuthi
mina lento ebengibuka ngayo umuntu ukuthi uyakholwa yini ibe uNkulunkulu angekambone ngayo ukuthi uyakholwa. Hey, Uthi abanye bayothi ngalo suku should say complain because asiprofethanga ngoba bathatha ukuthi uprofeti ikona obekuzobambenisa. Bathatha uprofeti ikona okuzobenza balunge phambi kwaNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu ngathi uyoveza babathi nazi nezangoma beziprofeta. Nithini manje? Ngoba na ugqoka amasudu zona sigqokile nasi nazo beyiprofeta. Futhi beyiprofeta kangcono zona. Besitshela umuntu ukuthi wena uthakatho ba noba wena le profeta yakho ungaprofeti kanjani. Bengcono ngizokwazi. Yebo ungathi uNkulunkulu uyayitshela uyotshela lamadoda esefikile nabesifazane sebefikile. Betha sibhekanga yini abagulayo izandla abaphila. Yasifazane mangashone emabandleni amaningi. Ucheck ukuthi abantu bayibelandela umfundisi. Sokuthi bamlandelisa ukuthi bayakhulekelwa baphile. yo, Bamlandeli ngoba bekhona. Bathola nomsebenzi. 2 Peter chapter 2. Let's go to 2 Peter chapter 2. Hey! Hayi. Asazi bazalwane uNkulunkulu uyosiza. 2 Peter chapter 2. Thank you Jesus. 2 Peter chapter 2 bazalwane sifunde kancane. Ngicela ungifundele verse number 20. Ngicela sifundele verse 20. 2 Peter chapter 2. Ngizofundela ngala mfowethu uThabiso. Ayibonge inkosi bazalwane. Nali ivesi uNkulunkulu alibekile enhlizweni yami 2 Peter chapter 2 uPetro wesibili uchapter 2 verse number 20. Hayi yabona ke le inzima kakhulu. Inzima kakhulu le enhlizweni iyangilimaza futhi. Awifunde Thabiso ungayisheshisi nje sambe nayo kahle. Bayilalethisa abazalwane. Yebo. 2 Peter chapter 2. Petro sibili. Yebo. Chapter number 2. Chapter number 2. Verse number 20. Verse number 20 yebo. Lewo sisibele. Ungasifunda futhi. uPetro uxwayisa ngabafundi bamanga. Ngabafundisi bamanga. Amen. Verse number 20. Verse number 20 funde baba. Ngoba uma bebuye bahilelwe bahlulwe yikho sebebalekele ukungcola. Mfowethu ngiyacela wewe Thabiso ngiyacela ufundele lami. Ngicela ufundele lesifundo sesisho ufunde sona. Sisho kamnandi ngicela esesizulu ufunde sona. Isona nje bazalwane sisoyibeka kamnandi. Uzozwa ukuthi sithanda ukuhluka kunale sona sawusho awusho unceke inkosi. Verse number 20. Verse number 20 Ngokuba lapho sebephunyukile ekungcoleni kwalelizwe. Ngokuba lapho sebephunyukile. Imani umuntu osephunyukile osesindi siyo. Khuluma namazalwane. Umuntu osephunyukile enkembeni osenjani? Osesindisiwe. Umuntu osephunyukile ngcoleni, umuntu osehlanziwa ngithi. Angithi manje ama hyper grace preachers Joseph Prince nawo bonke labashumayela ngegrace bantshela ukuthi umuntu mesindisiwe usindisiwe ngekalahlwa ngithi. Noma ngaphila kanjani angithi bazalwane. Basiduduza nalo. Lalela ukuthi iverse lithi. Funda Thabiso, funda. Ngokuba lapho sebephunyukile yebo. Ngokuba lapho sebephunyukile. Sebephunyukile abazalwane. Ngoba lapho sebephunyukile ekungcoleni kwalelizwe. Ngoba inkosi yethu ngokuba lapho sebephunyukile ekungcoleni mhlawumbe sonke kancane inkosi. Yebo. Sebephunyukile. Okay ngathi le yama ufunde bazoyizwa kodwa. Bazoyizwa awuyifunde funa izwakale kahle iverse. Verse number 20. Verse number 20 Ngoba lapho sebephunyukile. Lapho sebephunyukile. Ekungcoleni kwalelizwe. Ekungcoleni kwalelizwe. Ngokwazi inkosi yethu nomsindisi. Ayikho indlela umuntu angaphunyuka ngaye ekungcoleni kwalelizwe. Ngeke aphunyuke ngoshembe. Mephunyuke ngoshembe uyokwazi amatsha amhlophe ngeke amazi uNkulunkulu. Niyayizwa leyo nto bazalwane. Lapho sebephunyukile ngokwazi inkosi yethu uJesu hayi amadlozi. Ayikwazi enye into baze inkosi
uJesu. Elithi verse lithi ngoba senihlambululile imphefumulweni ngokulalela iqiniso ukuze nithanda abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngothando lingapheli. Angithi bazalwane. Yafundani sebephunyukile ngokwazi inkosi uJesu. Yebo? Kodwa baphinde babanjwa yikho. Baphinde babanjwa yikho ini ukungcola kwaleli lizwe. Bakhona abazalwane abasindisiwe kodwa abasabanjwe ukungcola kwaleli lizwe. Ngilalele kahle. Baphunyukile kubona kwaphinde futhi kwazobabamba. Yebo? Qhubeka. Baphinde babanjwa yikho. Babanjwa yikho kwathiwa iqoma la ebandleni yaziwe indoda ibe yinye. Baphinde babanjwa yikho umuntu uphuma emkipitweni walandwa silethe itende walanda uNkulunkulu wamlanda ngoba uNkulunkulu uthi ngiyokhuluma bese badonsela kuyena. Wabadonsa uNkulunkulu beza kuyena bathe sebekuyena baphinde bakhumbula amadoda abo baphinde babuyela kuona. Baphunyukile kubona kodwa kwaphinde kwababamba. Yebo? Kwabehlula. Kwangagcini ngokubabamba kwabehlula. Labantu abashumayela kakhulu ngegrace sebehlulekile ngitshelwa yimina. Ahlulekile bashayeka baba kudala bahlule ukuvuma. Kwaphinde kwababamba. Yebo? Futhi isiphetho sabo. Hayi. Futhi isiphetho sabo siba sibi kakhulu kunesiqalo. Isiphetho sabo labo bantu siba sibi kakhulu. Bethi siba ngcono kakhulu. Ngoba phela kushunyelwa kanjalo ukuthi isiphetho sabo sisoba ngcono bayizulu imbongo. Kwasukuma omunye sinomabishop ngale la sasiye khona. Kusukuma omunye uthi bazalwane uNkulunkulu usithanda sonke. Ngathi ayikho wena shilo. uNkulunkulu usithanda sonke. Uthi singaba uNkulunkulu sonke webazalwane. Singaba uNkulunkulu sonke masifa siyabe umdali wethu. Ngithi ngiyabuka mina ngisibonela enye into emephambi kwami. Engayena ngisho umzalwane. Esadinga ukukheningwa ibe umzalwane. Lapho sebephunyukile ngcoleni kwaleli lizwe. Kodwa kwaphinde kwababamba futhi kwabahlula. Yebo? Futhi isiphetho sabo siba sibi kakhulu. Siba sibi esifogweni. Kunesokuqala Qhubeka. Ngoba kwangcono ukuba uthi kabazange bayazi indlela yokulunga. Yebazalwane ngcono ukuthi awuzange uyazi indlela yokulunga. Kuba ngcono kakhulu yabona mntazana ngiyamxolela uNkosi eThaveni engakazezwe kwandaba kaJesu leyo kwaphilisa. Ngiyamxolela umuntu oyihelela emkipitweni oshoyo yathi ngilala ngokuthi ngiphuke ngokuthi. Ngiyamxolela umuntu onjalo. Ngiyamxolela umuntu oyisidaba onondindo hambe ehlala noma ikuphi olala nanomboba aphuze nanoma inobani adakwe ngoDisemba adakwe ngoJanuary adakwe Monday to Friday. Ngiyamxolela right akazazi lo. Yebo? Ngokuba kwakungcono ngabazange bayazi indlela yokulunga. Kwangcono ukuthi abazange bayazi le ndlela esiyazile. Bathi sebeyazi. Kunokuthi bathi sebeyazi. Baphenduke. Lathela umyalo. Abawunikiwe. Ungawufulathela umyalo okutholile. Siphetho sakho siba simple nesokuqala. Malinga ufulathele lo myalo njani? Kubeka nje Nkosi. Wenzekile kubo. Njengokusho kwesakhe esiqinisile. Lalelani isakhe esiqinisile esithi Inja yabuela emhlanzweni yabo. Inja yabuela emhlanzweni wayo. Nesithi yima iyona yodwa isilwane lesi esikwazi ukudla umhlanzi. Asikho isilwane esikwazi ukwenza leyo. Iyona yodwa inja ngisho ungayithola ucathi siphumile ebujeni bayo. Imali ibuyele ekhaya futhi kule vesi. Mayiqala babizwa ngezinja. Mayiqala kuthiwa ukhulunywa ngabazalwane kuthiwa lapho sebephunyukile akushiyo ukuthi inja isiphunyukile. Lapho sebephunyukile emoyeni engcolisayo yaleli lizwe bahamba balandela umyalo kaNkulunkulu. Kuthiwa kodwa baphinde babanjwa yilo moya bangcola futhi kwabahlula. Niyazwa? Kuthiwa ukuqala kwabo ukugcina kwabo kuyoba kumbi kakhulu kunokuqala. Uyazi ukuthi umuntu umeke waphuma ekusindisweni kade sesindisiwe ebuyele ezolweni uhlebeleka kakhulu noma wayezona kuqala. Ngiyatshela mina uyabona izifebe ezihlule namhlanje. Niyazwa? Izifebe esezike zakhona. Angitshela mina abazalwane ngihlola indaba yokukholwa angizange nje ngime. Mina ngekhaya lezidaba ezikhuluma ngezilimi. Ngithi ngiyamuzwa athi nangisindisiwe usayihlebeleke kakhulu ngaqala into angadlala ngayo umoya engcwele bese dalile.
Yabona umzalwane beke wawo wangaphenduki. Udlebeleka kakhulu ngesidakwa ebesivele singaphendukile. Khona ifebe ezinga prevent bakutsho. As prevent God as meet. Kodwa umzalwane awe kanye avana meet. Njalo. Ukugcina kwakhe kube kumbi lokuqala. Yebo.